Ukuthi ingane yakhe. Lalela ngoba sesivumelene nje ukuthi leli leli thumba akusoze laze labhoboka. Ngicela usuyilungise mandlela. Ubani ngoba ngasho nje angikwazi ukulahlekelwa ngasho nje ukuthi uyokhuluma lento uyohlanya sasafa ngisho ukufa. Ngicela bandla ukuthi uyilungise. Ngicela usuyilungise bandla. Cha. Ndodana. Mondisa. Umcimbi lo uhambe kahle kakhulu ndodana. Waze wawufika emaphethelweni. Kodwa ndodana okungijabulise kakhulu ukuthi ufike nomulokazana ndodana. Khona phela nami ngizokwazi ukugona abazukulu. Ngisaphila ndodana ngisadla nhlamvana. Awu, wawusukhuluma ngathi manje baba usukahamba emhlabeni. Wenzani? Bayeza abazukulu kusazophithizela nje la. Fanele kube njalo ndodana. Kusazophithizela abazukulu nje. Naso senzo lakhe ngene ukuvula. Hey wena. Kanti uphi? Aweza mkhulu. Uyazi imvula yini kanti? Khulile lo. Jobe. Akaphathwa. Ha. Mondise. Yebo ndodana. Hawu. Hlala lapha phansi. Ja. Ngiyabonga. Enze njani? Nalele kuphi? Akonakele ndodana. Okay. Ungena nje. Ngisanda ukuncoma nangu umnewenu. Ngento enhle ndodana ayenzile. Ukuthi alethe umolokazana. Ngisaphila ndodana. Ngoba izinto kufanele nizenze kusakhanya ndodana. Cha khehla lami uqinisile lapho. Mfowethu ngiyakubongela mfethu ngiyakubongisa kakhulu usebenzile. Eh uyangigqugquzela ukuthi ngangibona noma mfana ezekhaya. Siyabonga. Dankie dankie. Uzizwa unjani nje ukuthi uxhawule umnumzane nomusha sha. Seniba mnumzane ngivula mina. Ngiyabonga mntaka baba. Cha uqinisile. Ubona lapho uqinisile. Emthathu makasiqalo. Eze la azokwandisa umuzi womondisi. Yabo. Angazi ukuthi ulindeni. Waphetha usiqalo manje ukhulile usiqalo manje ubhodobhodo mude sengathi manje naye umfowethu isibili. Wena nje ubuvalile. Baba ufika nami lo muntu. Hawu. Lalelani lana-ke madoda. Yeah. Kodwa nako kubalulekile. Kuzofanele simthathe umolokazana siyomfaka lapha endlini yangenhla Nje. ukuze naye akwazi ukuyiphilisa. Akekho phela umuntu olindele ukukhangezwa nje naye ebe eyilunga lomndeni. Akunjalo madoda? Nca Mondise Mondise wena wakomthiyane uqinise ngempela ke lapho baba futhi ngivumelana nawe. Uyabona nje ukaMageba kufanele ukuthi angeniswe endlini yangasenhla maduzane nje kuze naye azizwe eyilungu ngalalo mndeni. Ngoba phela usewungowale ikhaya. Kunjalo kunjalo. Yeah. Ayike akukho kokunye engizokudlulisa ngaphandle kokuthi ke bese ngikhulumile ke nonyoko akukho ukudliwa kufanele ngikwenze ngaphambi kokuthi fanele ngiqale nangunyoko ukuze izinto zihlele zihamba njengoba nginakha nje bafana. Mondise. Hayi khehla lami kuyazwakala. Ngicabanga ukuthi kuwumbono omuhle loyo ukuthi umakoti nje ayengene zonke izinto zale ekhaya. Kwana kwanale nje isikole esivalekile umathananazana. Noma thanazana ekhaya nje. Omancoko. Cha baba. Nani madodana. Yeah. Ami. Hey. Hayi. Kuzomela ukuthi ngihambe kusasa ekuseni. Ngiye le eRichmond. Ukuyothenga phela umbila wezinkukhu zami. Kodwa ke hayi ngithi ake ngibonge. Ngithi ake ngibonge impela nje kakhulu kakhulu izandla zidlula ikhanda. Hayi Nkosikazi. hayi. Jobe kaMatshana Mondisa. Nkosikazi. Hayi umsebenzi uhambe kahle. Njalo nkosikazi. Uhle kakhulu nokunjalo. Ngiyajabula ke nkosikazi ngoba phela zonke izinto akukho ekufanele ngikwenze madodana ngenezwa ngiyangizwa akukho ekufanele ngikwenze ngingamtshenanga unyoko. Zonke ke izinto kufanele ziphume ngononina ukuze zonke indlela zenze ngokuqonda. Senganikhulula ke mndeni wami. Cha nami nje baba hayi ma ngoba kusasa uya uya eRichmond. Kusasa nami ngiye ngiye eThekwini kusasa. Hawu mntanami. Ehhe. Uthi uphindele eThekwini? Impela ngizobuya nawe ma. Pho uzokwazi ukuba khona kulo mcimbi? Hawu, ungavinjwa yini? Impela ngizobe ngikhona. Ukulanda eThekwini ngenduku. Ukulanda ngenduku eThekwini. Ngizobe ngikhona ma, ngizobe ngikhona. Hayi kulungile mntanami ngiyabonga lokho. Cha nami ma nobaba la kusasa lokhu kusayo ngiyovukela lapha phesheya koMkhomazi. Ngeke ngiyofuna umkhumiso lapha kulelakhe ehlala lapha kwaphakathi. Hayi-ke kuyathokozisa-ke lokho Sobongisana madoda nje sonke. ukuthi zonke izinto fanele nizibukele kuyihlo nibuke nanangu unyoko ukuze zonke izinto zihambe ngendlela madodana Mondisi omkhulu. kuba phela umuzi fanele ungafi. Mondisi omkhulu. Kulungile-ke ngiyanikhulula-ke madodana. Asihambe yabona-ke manje. Asizishiye lezi lezisalayo. Ngoba futhi siyachomeleka la. Hayi Kumele silande abethu nathi. Fanele ngithokoze nami ngibona abazukulu. Hayi hayi hayi. Nkosikazi. Ulala kanjani ngempela ngempela indoda yakho? Ingekho eduze kwakho. Ah, Isibindi sakho mbhemu. sothini phela. Omondisi mase behle bethanga into ezomndeni. Siyobe singesasho Oh. kuzo. Oh Mondisi. Kanti wena ubani? Awusiyona le ekhaya? Ngiyavuma baba kwale khaya. Kodwa phela ucabange nje ngingena nje kulamagcika le khaya. Sengikhuluma indaba zale khaya mina. Hayi suka wena bo. Hawu kusho ukuthini lokho? Wena wale ekhaya ngokuphelele manje ngokusemthethweni. Wena uthi mina manje. Uthi mina nje manje. Ngiyacela. Uzalana. Umuntu wami wena nangu bosala futhi. Futhi same sihle lesi. Hawu hleni. Hawu sihlosha nkosi yami. Phumani bo wekhuphuka bo sasale emotweni. Ngiyeza uma, ngilinde lapho. Sheshisani sheshisani bo sheshisani. Sihamba nanesikhathi. Niyazi ukuthi into zokuhamba nje ayihlelekile ihamba ngesikhathi sazo. Manje ngizongilibazisa ngizonginikeza inkinga. Hayi, sekuze kwaqonda, sekuze kwaqonda. Hawu. Hayi. Sekulungile sekuqondeni, ekuqondeni. Hawu liphele ikhahla. Hawu. Hawu. Ndodana, mzukulu. Nkosikazi, Baba, leni indlela. hey sesiyahamba baba. Oh. Cabanga ukuthi nje nezinto zokuhamba nje ey singase zisishiye nesikhathi sesihambe kakhulu. Yebo, hayi. Kulungile nkosikazi. Ndodana, Baba. senohamba kahle mzukulu. Hawu, usuhamba kahle ndlelanhle. Ndlelanhle mzukulu, ukhule. Uphathe kahle mzukulu. Nkosikazi, Baba, uwe uzobaqhuba. Angisaze ngikhulumisana nabo kodwa isibambele lesikhona. Hayi ungibambele mfowethu. Baba. Hayi, Siyabonga ngizobonana. Hawu. Mdala Senzini manje senze. Hawu. Senohamba Hayi kahle. siyabonga baba. Nkosikazi, ogada umzukulu lo hamba yebo umnikeza. baba ngibuka laba base begijima kangaka bo. Ngiyabuya. Hawu thuma mama. Ngiyakhohlwa kuma ukuthi kuma wenu. Ewu ngeyimoto phela zindala. Hayi Zindala. mina ngoba vele sihamba ngayo le. Eh, Emvelo. usheshe ubuye-ke wenkosikazi phela. Uyabona ngasegcekeni ukuthi ziningi into efanele zenziwe, iy'mbuzi kufanele ziphakele, usheshe ubuye. Ngizokwenza njalo Mondisi. Okay, okay-ke bazukulu, okay ndodana. Ninohamba kahle. Ya. Ewu. Hey, Weba, weba bemuzasha. Intaba memhlophe, angingimihlola. Awuna step wendoda, ngakutshela esikalini. Yeah, weba bhemu. Ayikhali ihlangene. Awukahle wenduna. Isigodi sakamshibane ke siyazuma. Wathi inkankane nenkankana lidla umnyundu wangaku. Wathini lo magama wenduna ihlangelwe babhemu ngasho mina. Khuluma phela ngithe ihlangelwe babhemu wenduna. Amanzi. Hayi bo ma. Kasasizakala wafika ngicela bandla ungisize naku kunakala lana. Kwenze njani makoti? Sicela ungihambisele bandla lamanzi ubaba becela amanzi. Oh. Amanzi! Kahleni bo Sithole, nanka amanzi. Phuza. Phuza bo. Phuza. Awu, kodwa nani Sithole bakithi. Kungani ningangenisa umakoti endlini kodwa? Hawu! Ngaze ngahlupha bakithi. Sengaze nife. Hawu. Makoti mntanami, namanje makakufake endlini enkulu. Balindeni ngempela. Uphi yena uMaZuma? Cha ma bebengangifaki endlini. Kodwa umama usayingase Richmond. Ey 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 ey. Kuzoze kube yinini belindile. Bayenza umjikelezo lento sekuze kuphuma isidumbu la ekhaya. Ukhona engabe uyasiza ungene zonke izindlu zala ekhaya. Uphi uMbizo? Ngabe usephindela edolobheni? Cha ma akaphindanga edolobheni. Ubhuti omncane uhambile. uMbizo usaye phesheya komkhomazi. Phesheya komkhomazi? Yebo ma. Ulandeni kude kangaka? Uthe uyolanda umkhomiso. Umkhomiso? Oh, makoti. Ngiyabonga. Umtshela uMaZuma ukuthi bengifikile bengizobona yena. Ngizobuye ngibuye. Yebo ma. Ngiyabonga kakhulu uhambe kahle ngisizile. Ngiyabonga nami mntanami. Usale kahle. Qola ekhaya. Nyana bewu wemambili. Kade Kade ngikulindile. Yazi phela umakoti uke wangitshela ukuthi wena uye wafika la ekhaya uthi uzongibheka. Eyi ntombazane Mazulu, khona uzokusho kahle ukuthi ukhohlakaliswe yini. Hayibo! Sengikhohlakele manje. Ukhuluma ngani manje? Wemambili. Ngikhuluma ngomnyeni wakho ocishe wahamba wendela koyisemkhulu. Umakoti ukhona egcekeni akakwazi ukumsiza. Ngempela ngempela yini ningamngenisi endlini enkulu umakoti? Oh. Yazi ngizwile leyo ndaba. Phela kuzomela ukuthi eh kube khona into eyenziwayo noma umsebenzi ngokuphela kwenyanga ukuze phela nomakoti akwazi ukuthi angeniswe endlini enkulu ngoba ngiyabona ukuthi ukungangeni kwakhe kuyonakala izinto njengoba nje usho ukuthi umyeni wami ucishe wafa. Ngizolinda ukuphela kwenyanga MaZuma. Eyi yazi ukuthi lo mbuzo obuzayo muhle impela kodwa kuzomele ukuthi ngishayele ukhuphuka ucingo ukuze phela sikwazi ukuthi siyiphuthumise le nto umakoti akwazi ukungena la ekhaya endlini ingapheli nje ngisho inyanga. Kuyoba kuhle kakhulu lokho MaZuma ngoba ngempela shuthi la ekhaya kuzogcina kunakelele ekhona umakoti kuphuma isidumbu. Ngisho iphinde lelo lokuphuma kwesidumbu ilona elingisabisa kakhulu manje. Uyangibona nje na ukuthi angisazizwa nana kahle. Eyi ngomyeni wami. Hayi ntombi kuyokusiza ngempela ukusukumela phezulu izinto usheshe uzenze kungaze konakale kukhona abantu egcekeni. Hey Ntombazane. kakhulu ngiyabonga kakhulu Mambili. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uzuze ungibhekele naleli khaya. Eyi ngiyabonga ntombi. Ake ngiphuthume ntombi ngiyobheka iy'mbuzi zami ngale emjintini. Sengaze kuhle kakhulu ntombazane. Hayi ntombi usuyohamba kahle Nkosi yami uhambe kahle bo mntakababa. Usale ntombi. Ngiyabonga ngiyabonga. Hawu, sawubona boma. Yebo mntanami, ninjani? Siyaphila njani? Hayi siyaphila kanti sengixoshwa wena ngaphakathi endlini. Shongani ma? Hayi bese ngihamba ntombi. Awu. Senosala kahle. Kulungile uhambe kahle ma. Yebo ntombi. Makoti mntanami. Yebo ma. Ngicela nje usondele lapha kumina. Kunodaba nje engifuna ukuluxoxa nawe. Uyazi ukuthini? Ngicabanga ukuthi uyibonile le nto eyenzeke lapha ekhaya izolo. Ayizange ize ngiphathe kahle. Umbono wami manje njengomama waleli khaya. Ngicabanga ukuthi ke ugayi utshwala. Khona phela mntanami uzokwazi ukuthi ungene endlini le enkulu. Ey isimo esenzeke izolo siyangihlaza. Oh, ma becanga ukuthi mhlawumbe kube into yanini leyo. Hayi mntanami ngizokwazisa nje. Kulungile. Ngizozwa ngawe. ma. Ngicela mntanami ungibizele umbizo. Yebo ma ngizomabiza. Yebo ma. Ngizwathi uyambiza. Yebo mntanami bengikubiza kodwa ke ungabusahlala phansi. Ngicela ngibizele uyihlo. Oh, okay. Hayi. Ngicela ungibize. Hayi. La ngiyeza umondiso omkhulu ma. Umondiso omkhulu. Yeah. Umondiso omkhulu. Awu, nkosikazi. Kwenze njani? Sabizelwe emacaleni manje. Baba nawe ndodana. Yebo ma. Kuwumsebenzi wami la ekhaya ukuthi ngikwazi ukubhekelela izimo ezingahambi kahle nezihamba kahle. Cha baba, Kahle kahle la ekhaya indaba ingomalokazana wami. Lo ongangenile endlini enkulu. Mina into engiyibonayo ukuthi mesixazulule lenkinga kamakoti. Bengicabanga ukuthi ke agaye utshwala khona ezokwazi ukuthi angene kuzo zonke lezindlu lezi zala ekhaya ngoba phela siyazi indlela esimthathe ngayo samthathela ukuthi kube khona izinto eziningi akwazi ukuthi asilekelele kuzona. Uzosikhumbula lesa simo sakho baba ukuthi nangaleya nkathi kungenxa yani ngokuthini akwazanga ukuthi angene kulezi ndlu lezi okumele ukuthi angene kuzona. Khumbule phela ukuthi ucishe wahamba emhlabeni kumele ngempela ukuthi lento iyenziwe. Ngivumelana nawe nkosikazi. Ngempela leso senzo esenzekile asibange sihle neze. Kodwa ke awusho nkosikazi, izothiwani indaba kaKhuphuka? Cha baba. Indaba kaKhuphuka sizoyilungisa. Hayi. Akuhluphi mina. Ngizolala nje namhlanje sengimthintile ngizonikela lapha kwandaba zabantu ngiyomshayela. Ngizomthinta nje ngizolala namhlanje seniyitholile impendulo. Ungileke ndodana. Yeah. Kulungile-ke nkosikazi. Ngibona kungcono ukuthi ivele yenzeke le ndaba kule mpelasonto. Kunjalo Mondisi. Yeah. Ilungile zona lezi ezimbadlwana. Lezi ngapha mama. Sizaqhubeka ngapha. Kulungile. Yabona ke nezulu leli. Awu. Seliguqula amafu. Awu basha abadala bathi nalo ngiyalesaba. Uyalibona lezulu ukuthi selivele lalibi nje limathumbe entaba. Ayi, ngiyalibuka nje. Limethe imvula. Seze wamnyama ngisho namafu. Hayi uyalibona. Wembizo mntanami. Ngibona ngazi ukuthi umfowenu uzokwehla ngaphaya kulela tekisi. Oh ne impela nami ngicabanga kanjalo uzokwehla le road impela. Kuba kancane impela. Hawu, yebo ndodana. Njani? Hawu sikhona ndodana. Siyaphila nathi, siyaphila nathi baba. Yebo ukuthi sibonge nje sisafika. Hawu, Yebo. baba. bengingakubhekile kodwa ngalesikhathi ndodana. Hayi baba ngithe ngoba vele angisebenzi namhlanje, angibona ngisho ngibuye ngizekhaya. Kulungile ke ndodana. Wenza kahle kakhulu. Dankie. Mfowethu uyaphila? Thunjana awethu. Ngiyaphila, ngiyaphila kodwa. Siyaphila mfowethu. Inkinga ayikho. Ngabe ufika nandi nini nisuke emadolobheni. Hayi lutho baba ayikho inkinga. Siyabonga. Siyabonga. Dankie, dankie. Mondesi. Siyahlala izulu leli. Eh, sawubona mama. Ngiyaphila kodwa mama. Awu siyaphila. Siyaphila nathi. Hayi, Awu, ngiyathokoza ngihlala le ukubona. ndizini yakho. Awu, awu. Hayi, Usayicela namanje. Hayi we, hey hey ngazi hawu. Hey. Akana uhleli lapho lapho baba. Walibele walekiswa ngenkalala. Hawu kahle mafethu. Msana uba nomona no. Kade ngamgcina phela uma wami. Hawu. Hawu hawu. Mntanami hawu. Uzovuka kabi mnyoko ungakhawuli. Isintu la nifanele nihambe phezu kwazo. Yeah. Ndodana. Le mbuzi le la emnyango iyona ke ngingenisa ngayo umakoti la endlini. Yeah. Kodwa ke okubalulekile phela nami angiqedile. Kufanele ke sihambe siye eklinikhi. Ukuze ngifike ngiguqe phela nami ngicele kokhokho bomkhulu. Uthi zonke izinto zihamba ngendlela. Ubheke nje ukuthi kwenziwa kanjani. Yeah. Izulu nje. Nkosikazi. Mondisi. Ufikile bhede wami. Yeni wami. Wena wangikhiphela iy'nkomo. Konke kwenziwa njani? Eh, Nkosi yami. Ngangaba yini ngaphandle kwakho baba? Kulungile baba. Ngisacela ukuthi kuhlelwe. Oh. Kulungile nkosikazi. Kodwa ukhumbule izihlahla zinendlela nkosikazi. Baba. Uyabona Uyabona Mundisi ukuthi ikhona inkinga ekhona la ekhaya phakathi kwamaZulu nomyeni wakhe. Baba sekuphela iminyaka emibili selokhu umalukazana wami afika la ekhaya kodwa lutho abantwana. Awuboni ukuthi ngempela ngempela khona inkinga ekhona phakathi kwabo? Eyi, ngiyakuzwa nkosikazi, ungena nje ngihleli phezu kwalo lolu daba, ngiyacabanga ukuthi ngempela ngempela ngabe kwenze njani. Kodwa-ke kwakuke kwafika nkosikazi ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi isikhathi asikakashayi. Yazi mina myeni wami ngicabanga ukuthi khona icebo engane dala ngale nkinga phakathi kwalabantwana bobabili. Ngicabanga ukuthi baba kunganjani ukhuphuka ayongena endlini kaMaZulu. Hmm? Ngivumelana nawe nkosikazi. Kodwa-ke nkosikazi uzongenzela kanje. Kuzofanele uhambe uyokhuluma noMaZulu. Mina angisezukukhulisa amaseko manje. Ngizohamba ngiye kathanda abantu. Ngifike ngimshayele ucingo ukuze ngikwazi ukukhuluma naye ukhuphuka. Yabona-ke babake le nto ayishoyo into ebengiyicabanga ukuthi nje singabe sakholisa amaseko ngoba nje kuyonakala kuyonakala kakhulu kunaqala kula magceke. Kanti-ke yena uMaZulu la ekhaya sasimthathele khona umalokazane wami ukuthi azokwakha la umuzi azoletha abantwana kodwa-ke uyabona endaweni sengaze kuhleke nje kuthiwa siletha inyuka kanti sasingaboni yini. Kunjalo nkosikazi. Kuyofanele kube njalo impela. Akwenzeka njengoba sicabangile nkosikazi. Yebo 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 baba. Kufanele nkosikazi. Hayi singabusakholisa amaseko baba iyangidla kakhulu lento. Azulu. Hayi. Hayi. Soqala ukuvuthwa. Ingazi Nkosikazi. ingazi ngibangela ngisho nenhliziyo baba kodwa hayi icebo lethu lizosebenza baba ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Njengoba kamatshana ngiyakutshela myeni wami. Nkosikazi uyangijulukisa. Yilo. Hey. Njalo baba njalo njalo. Hayi, Njalo. kufanele yenzeke nkosikazi. Izokwenzeka. Nkosikazi, Izokwenzeka. izwa ngifunile ukushisa nkosikazi. Nje myeni wami izokwenzeka. Asisona phela izehluleki thina la ekhaya. Singeke siwakhe lo muzi. Hawu, hawu ngeke. Hawu. Ngawa xoshwe inkukhu. Hawu, emzini kabani bo? Nkosikazi, akube njengoba siyiqalile le ndaba, ize iyofika emaphethelweni. Myeni wami unjalo nje. Kulungile nkosikazi. Yebo ma. Ngisacela usondele lapha kumina kancane kunodaba okumele sixoxe kanye nawe. Yeka nje lokho okwenzayo uzobuye ukubone emva kwesikhathi. Qale phansi. Uyazi ukuthi mengingaphosisi la ekhaya sekuphela iminyaka emibili wagana. Kanti inkinga esinayo yile eyokuthi kumele manje sekufanele ukuthi ugone abantwana. Uyayibona inkinga ekhona la ekhaya inzima impela makoti ngoba phela ngenkathi sikuthatha sasazi kahle ukuthi la sizokwakha umndeni. Eyi, khona-ke ma ungalisho uphinde lelo. Kwanami-ke nje sengakusho okugcwala umlomo ukuthi ikhona inkinga ekhona phakathi kwami noMbizo. Kuwukuthi angazi ukuthi ubani onenkinga. Nazo-ke. Uyabona-ke ubaba wakho uzothumela ukhuphuka endlini yakho. Hayi bo ma, ukhuphuka endlini yami kanjani? Yebo, yebo. Uyangixaka-ke futhi muthi Hayi bo. usho kanjani lokho. Khumbula phela makoti ukuthi wena awukwazi ukuthi kube nomuntu ozokulama la. Wena fanele uthole abantwana la futhi okubuhlungu kuyoba nzima endaweni. Sebelokhu bekhuluma ngawe behleba ngawe belokhu bethi uyinyumba uyinyumba awuzali. Kumele mntanami kuyoba nzima kakhulu ngoba awungeke uze usumelane nesithembu mntanami. Kodwa-ke ma, yena-ke umyeni wami engayenza kanjani lento kumina? Ukuthi athathe omunye umfazi ebengayazi ebengazi ukuthi ubani onenkinga phakathi kwami naye. Hayi cha. Loyo nto yila sizokuqaphela khona ukuthi ngempela ngempela ubani onenkinga uma nje funeka sibheke phela ukuthi ngabe ngempela ngempela uye yini umbizo onenkinga njengoba sesidale lelisu nje lokuthi ukhuphuka kumele ungena laphayana endlini. Hayi ngeke nje ma, lento nje inzima. Ayikho lula. Hayi mntanami ayizuba nzima. Ayizuba nzima. Yingoba vele kumele sixazulule. Lalela-ke. Lento le kuzoba imfihlo yethu la ekhaya. Imina, ubaba wakho, ukhuphuka nawe. Uma ke nje wayethi vo waphahluka kuzoba inkinga enkulu. Khumbule phela mntanami ukuthi le ndaba le nabadala sebeyayazi. Kukwena-ke. Into ezokwenzeka ebuhlungu ngale ndlela eyisimanga. Oh, ngiyadabuka. Ngabe uzophanjanelwa ingqondo noma uzofa nokufa kukwena-ke. Kodwa nje ngithi lento le ayenzeke ngoba kumele kumele nakanjani ukuthi yenzeke. Sesivumelene. Sivumelene phela. Kunjani wemazuma ntombi? Uyangakephi ngiphuthuma kuwena ntombazana. Ngiyaphila ngiyaphila wemambili. Ngisangale ngisabiza umyeni wami uJobe. Ntombi bengithi angize kuwe ngizonana amafutha. Awu mambili nami ngisenkingeni nje ubona nje ngiyaphuthuma nami nje ngifuna ukuyothenga amafutha. Hey ntombi kona ngempela awuseyena umuntu ongabe usazithuma esitolo ntombazane futhi ube ngase kukhona umuntu osumthuma. Ayi kulikhulu ngempela nje. Ayi ngizosale sengithatha yena umntwana wakho khona ezokwazi ukuthi abuye namafutha akho nawe futhi. Hayi ngiyabonga ntombi. Ngicela umphathise ntombi amafutha khona ngizokwazi nami ukuthi ngiqhubeke nokupheka. Ubokhonza ntombi kujobe. Hayi ngizo Kodwa Nkosi yami, ngehlelwa yini manje futhi? Kodwa uma kunje ngizothwebana sabelephi? Ngoba noma ngingaya kumama uzofika ngibuze ukuthi lento iqala ngamini ukuthi yenzeke le khaya. Khona kuthiwa ngiyayenza-ke lento. Ngelinye ilanga umbizo ayize. Ngeke yini kuphume isidumbu kulo muzi. Kodwa-ke ekugcineni kosuku buka sengathi ukuphikisana naye akukho. Ngoba nayo lento eshiwo uMaZuma ngiyayibona futhi. Ukuhlala nje ngithi angiyenzi lento ungavulela amanzi ngomsele. Ngizithole senginomamncane khona kuleli khaya. Kanti ngampela mhlawumbe uyena uMbizo onenkinga. Cha, kuzomele ngiyenze lento. Ngethemba lokuthi ngeke ifinyelele ey'ndlebeni zikamyeni wami. Ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma uzongilanda. Hawu, hey, makoti. Hawu, bhuti ninjani? Siyaphila njani? Hayi siyavuka. Siyaphila nathi. Bakhona oJobe? Yebo bakhona bangaphansi endlini bhuti. Kulungile. Eh u Umfowethu ukhona yena? Cha akabuyanga. Kanjani? Kulungile ngiyabonga. Yebo. kulungile. Hawu niyaphila nekhaya? Siyaphila ndodana kodwa yizo nje inkinga ekhona la kulo muzi. Hayi baba ngiphuthume kwenzakalani? Naki nengishosha ukuthi angibuye eThekwini kanti nomfowenu umfowethu angimboni la. Kwenze njani? Akonakele ndodana. Kanti vele nomfowenu alumdingi lolu daba. Hawu. Angiqale ngiphakele ukudla ndodana bese niyaxoxa-ke noyihlo. Hayi cha ma, ngiyaxolisa kakhulu nje ngeke kusangena kwaloku kudla. Ukudla ngeke kusangena. Hhayi ke, kusho ukuthi akunankinga ngelokho sengingaqhubeka nixoxe noyihlo. Ngiyabonga ma. Lalela nana-ke ndodana. Yebo. Lo daba engikubizele lona thanda ukuba bucayi. Qhuba ngilalele baba. Ndodana, uyabona ukuthi umfowenu unenkinga. Inkinga? Inkinga yani manje? Unenkinga umfowenu yokungabatholi abantwana. Kanti anginaso isiqiniseko okunokwenzeka ukuthi nginomakoti naye unayo inkinga. Cha baba ke ngiyayizwa inkinga kamfowethu. Kodwa engingayizwa kahle ukuthi kuko konke lokhu mina ngingena kanjani? Ungena lana-ke ndodana. Kunye kuphela okuzofanele ukuthi ungenzele kona. Wena kuzofanele ukuthi uvakashele umakoti lapha endlini. Mama Shani, Khuphuka, baba, khuphuka, kanjani baba umfazi wami? khuphuka, khuphuka. Hayibo, hayibo. Hlala phansi. Baba, Khuphuka, hlala phansi. Khuluma noyihlo kanjalo. Indlela ekufundisa ngayo leyo mina. Wekhuphuka. Engihlola. Angathi uma ngabe Hayibo. ngikuzile ngikuzala uphuma la kumina esendeni ebese uyabhavumuluka. Mina ngisinika ukuthi ngibize indoda enomqondo la eseyihlaziya. Uthi angenze njani ngikubeke kuphi uma ngabe kwenza kanje? Cha, uxolo baba noma. Kodwa ke uqonda ukuthini kumina? Ufuna ukuthini kumina baba? Awusho. Wekhuphuka. Uyaqala nokuzwa into efana nale. Cha ngiqali baba. Wekhuphuka. Uyojabula yini wena uma ngabe ubona umhlongo behla benyuka le egcekeni koJobe? Hawu. Uthini manje baba? Befunani umhlongo la? Befunani? Angithi uyazibona wena ukuthi awufuni ukuvala lo msele lo ogobhozayo, ufuna ukungenisa amanzi la endlini. Uyokujabulela yini lokhu ukubona umakoti ephumela ngaphandle? Cha baba. Ngiyakuzwa, ngiyayizwa yonke into. Kodwa nike nakucabanga yini ukuthi uma engatholwa umfowethu ngale ngale daba leli kuzokwenzakalani? Lalela lana ke khuphuka. Kuyimfihlo yomndeni wami le. Yimina umkami umakoti uwena. Sobani yithi esiyokwazi le mfihlo le. Baba ngifuna nazi ukuthi angifune lutho ezongena ngaphakathi kwami nomfowethu. Unesiqiniseko salokho? Ndodana, konke kuzohamba nohlelo ndodana. Akukho okuzophumela ngaphandle. Kanti nonyoko ukhulumile naye futhi. Kunjalo ndodana. Yes. Yeah. Fanele kube kanjalo. Khuphuka. Ngiyajabula-ke mndeni wami uma ngabe sengize nafika. Okubalulekile-ke ekufanele ngikusho njengenhloko la ekhaya kunye nje kuphela. Ngizokwenza isibopho-ke manje esiyoba yimfihlo engenophakade. Siyazwana? Molokazana, angithi akaze akuvakashele ukukhuphuka endlini yakho. Khuphuka. Angithi akaze ukuvakashele umolokazana endlini yakho. Yabona-ke la ngizokwenza isibopho esingunaphakade. Lokhu engizokwenza manje ngenzela ukuthi noma ngabe umuphi ozama ukuphuma la phakathi kwenu. Angithi ngizwa nkosikazi. Ayizama ukubhoboza lelithungu. Uyohlanya ngisho ukuhlala. Uyophuma phele la emagcekeni alomuzi wami. Isibopho esingunophakade lo imfihlo eniyoyigcina impilo yakho yonke. Ngizoqala ngawo molokazana. Uziveze zombili izandla. Khombisa ukuthi uyamukela lokho engikwenzayo. Kunjalo. Into oyigcina impilo yakho yonke. Nkosikazi, wuwe ikhanda lale khaya. Kuzofanele ukuthi ungilalele ngaso sonke isikhathi into eshiwo yimina. Ngaphandle-ke uma sewufuna ukuphuma uhambe le khaya uyobona amanye amakhehla ngiwazi kahle. Usanawo amandla ngeke sazi. Khuphuka kuzofanele uqine. Ngikutshela. Wena kufanele uqine ngempela, hhayi kancane. Ya, kuba uhlanye nokuhlala. Uhlanye nokuhlala. Uphuma uphele emagcekeni alekhaya. Ngeke ngiphinde ngikubone. Uqala kuwena futhi molokazana. Bethanda. Sona isandla lesi. Lento nkosikazi. Woza. Ya. Ayike. Ngiyathemba-ke ukuthi njengoba sengibophile mina komkhulu akukho kuyophunyuka. Nini nangenza ukuthi ngibe inhloko yalekhaya. Ayike ngicabanga ngayo yonke indlela ukuthi-ke manje sengingakhululeka. Jobe. Ya. Kunjalo nje. Fanele niqine. Uphuthume kufuka ungaze ngamsho imoto. Yeah. lento engiyicabangayo nje. Nkosikazi, sesabanyamana. Lokho okucabangayo nami ngiyakucabanga. Kunjalo nje nkosikazi. Makoti, ngabe kuhamba kahle? Yebo baba, kuhamba kahle. Oh. Hey baba. Ya nkosikazi. Ngathi uhlanga luwe ngendlela. Ungasho uphinde nkosikazi. Akukho ukudlula. Ubonile. Angiyakutshela. Konke kenzeka. Hayi, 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 hayi. Ya nkosikazi. Ngiyathandaza la. Kunjalo ke nkosikazi. Hayi. Uyabona nje ukuthi isu lokufaka ukhuphuka endlini kaMbizo lisebenzile. Impela nkosikazi. Kuzofanele ngivuke ekuseni kakhulu ngiyoshayela uMbizo ucingo. Ebese ngimyale ukuthi kufanele abuye ngempelasonto. Manje baba, esebizwa nje ngesigijimi, uyoke ayibuze naye ukuthi simbizelani kangaka. Khululeka nkosikazi. Ngizomtshela ukuthi ngithole imbiza le kude ekufanele abuye azoyisebenzisa. Noma kanjani uzobuya. Ngicabanga ukuthi baba ngiselihle kakhulu lelo, kodwa kuyothi noma indaba sizimlandela ukuthi uMaZulu ubambile ngeke azasasole lutho. Inhloso yiyo phela leyo nkosikazi. Hey baba, hey umuntu akayolala. Kulungile nkosikazi. Hey, singayithamula lize lishone ilanga. Hey, Awusondela phela nkosikazi ngithi. Eh mama, baqale ngicishe ikhandlela kuqala. Hawu. Oh, nkosikazi. Ngithi nje mama. Nalela bhuti silifake ngale selizo seliyela ngakhona impela silunge manje. Sekuyalunga kodwa. Seliyalunga. Ma, Yambo. besathiwa ngizocela sawoti. MaZulu awufaka ngomsawoti emantombeni. Hayi shisa uzwakala. Awu. Uyabazi nje abantu bawuthanda Hayi, pho lamakhehla la ekhaya. Hayi kodwa uNokhumalo sisi. Uyabona sekumele kanje semanje. Uyambusa usiqala ususeyinsizwe engakanani? Hawu kahle niboMaZulu. Asakhulile. Uyazi-ke mina ntombi anginankinga nje nosiqale yedwa nje. Isidingo semingane angisiboni. Kodwa uyambona ususengakanani? Phela manje usungabe ugogo nomnini. Sekumele nje alanye. Hayi mina Kumele ngiboni. nje alanye. Kodwa-ke sawuqalaza ibhodo ngale. Kodwa ngiphuma kulona nje manje uMakhumalo ntombi. Uphuma ebhodweni? Ngazitshele nje ukuthi liyalunga. Mhlawumbe umlilo usocimile ngisawubheka nomlilo. Kepha bewukhanya kahle nje nawe. Hawu ngiyabuya-ke kodwa. Hayi bo ntombi. Kodwa kumele ulamanise nje ngisasho namanje. Hawu. Hayi. Hey. Sazawubheka ibhodo ngoba phela ngisho ibhodo ngibhekile. Ngoba ngafuni nje ukuthi alamanise indoda le yakhe endala. Hawu, ikhulu mfana wami. Ave uthanda nje ukuzohlala mina. Hawu nje ngihlale baba, ngihlale baba ngikhathele kabi mina. Hawu. Eh. Fanas. Hlala ubaba. Umncane mfana. Uzodla amandla. Ya. Abahlale nathi. Eh mkhulu mfana wami. Ungisele ucingo lami ngale. Ngeke ngibheke ukuthi abelungu abangangifoneli yini. Eh mfowethu. Kamnandi le nto. Intokazi kashisa. Awushisa. Yebo. Wena uzoshisela nayo ezinye izinto. Le nto ifike lakuthinta ngapha. Ungabheka nje. Niyakhuluma niyadla. Awu baba ukahle nangu lo. La ngiyazwana yena ngempela nomkhulu lo. Uyabona Osho ukuthini baba? ukube kuthiwa bafo ngempela sifundlanga khalweni lunye. Eh. Sangathundwa amabhadla lawa baba. Hayi impela. Bengulitheze ekhanda. Hawu bengothatha intshumentu nje impela ngifake la. Ngoba phela bengothi ungidlithende. Usho ngani baba? Phela umkhululi lo mkhangu lo naye unawo onje ncimishi. Fana ncimishi kanti futhi usendaweni eyodwa. Hawu baba. Hayi bo baba. Phela ungakhohlwa ukuthi umkhululi sisigazi linye na. Hayi ngiyantwela nje. Wena wakithi kakade vele umkhululi igazi eligijima eligijima emthanjeni yakhe. Igazi lakoJobe leli eligijima emthanjeni yethu sonke. Ya. Uyashaya Nkosi yami shayiwe lento. Ya baba. Ya. Eyi kodwa baba, uyizwile nje into ekhulunywa uMbizo. Ngizwe kahle nkosikazi. Kodwa ke akuyona into engase siyikhathaze ngayo leyo. Eyi mina baba kodwa eyi ngishawa uvalo. Ngiyasaba. Sengiqala nje nokusaba kakhulu nje ngendlela uMbizo izinto endlela eseyiqaphela ngayo. Hayi ke nkosikazi, iyona ke into engidalela inkinga leyo. Uzibonile ukuthi wenzeni ngesikhathi uMbizo eqala ukukhuluma ngalolu daba? Eyi kodwa baba ngibonile nje nendlela akade eyiyona. Yazi uMbizo indlela akhulume ngayo noma ekade ehleka nje. Kodwa kuyakhombisa ukuthi hhayi ngempela angayenza yona lento. Yabona ke nkosikazi, kunye kuphela kufanele sikugweme. Kuzofanele senze ngakho konke okusemandleni ukuthi uMbizo akayizwa le ndaba. Ngoba uma kuwapotshuka kuyoqhuma nhlamvana ezinye zofekethe. Ngimfunga ubaba nkosikazi. Unjalo. Unjalo. Oh. Iyasebenza indoda yamadoda. Ya, Jobe, safuna nje ukulungisa kancane lesibaya. Awusho. Yebo. Kuphi lo mfana lo mzukulu usiqala? Oh ya, ngibathume la ukuthi amabola ndimbuzi. Oh, okay. Asisitha ukuthi isikhathi behambile. Hayi mhlambe nje. Hayi kakhulu, kona sitho hayi kakhulu. Ngicasela sendleleni sebeyabuya manje. Kulungile ke. Kuyakhona okwenzekalayo kodwa la. Hayi ngiqedile manje ukuthi ngiqedele la ngendlini. Siyanazi phela nini shakathi niyasebenza nti. Niyathenesha nje. Hawu kahle Jobe. Kulungile ke ndoda. All right ba. Awu. Oh, wemfana wami. Yini kwenze njani mzukulu? Inyoka. Ngithole mzukulu. Inyoka. Hayibo. Awuphethe mzukulu. Hayibo. Kwenzakalani? Khuphuka. Kwenzakalani? Wakhuphuka. Khuphuka. Mbizo. Mbizo. Awuthathile ihlungu lapha. Ngobheka lapha ngasemva. Phuthuma, phuthuma, phuthuma Mbizo. Mfana, Kwenze njani mfana wami? Khuphuka, kwenzakalani? Kwenze kwenze ihlungu. Hayibo! Woza nehlungu Mbizo, ngithazi lapha lapho ngaphansi. Woza baba. Hawu. baba. Wemadoda. Kodwa mfana wami. Kwenzakalani? Siqalo. Awu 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 awu. Emadoda. Ah. Ah. Siqalo. Siqalo. Ay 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 ngingabusabanga umsindo. Ngingabusabanga umsindo. Ngingabusabanga umsindo. Ngingabusabanga umsindo. Kuthiwa yini ngane? Ibiqhamuka yona le nyoka. Lethala, lethala, lethala. Baba. Ah. Ay, khuphuka. Khuphuka. Ngiyasabanga umsindo. Ehliselani. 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 Awu, mfana wami madoda. Awu. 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 Mfana wami. Kodwa siqala. Awu. Angaze ngehlelo into nje. Mzukulu. Amathemba amade sengiwabekwa wena mfana wami. Eish. Aze kuhlungu into. Ay. Ay. Kulungile samukeleni. Asamukele. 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 Awu. Umzukulu wami madoda. Awu. Umzukulu wami. Khuphuka, khuphuka. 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 Khuphuka, khuphuka. Ngiyacela ungayenza. Kwenzani manje? Khuphuka, khuphuka. Khuphuka. Khuphuka, mbambe lapha, mbambe lapha. Khuphuka, khuphuka, khuphuka. Sizane. Phakama, Amanzi, amanzi. phakama, amanzi. Amambili. Wenzani manje? Ay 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 ay. Hlala phansi, hlala phansi, Hlala phansi. Awuze namanzi la. Phuza, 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 phuza. Ngiyacela myeni wami, ngiyacela. Phuza amanzi, phuza amanzi. Ngicela ungayenzi. Qina, qina, qina ndodana. Wenzani manje? Qina, qina ndodana. Qina ndodana. Qina ndodana. Othi kumlule. Umlule la. Umlule. Wenzani manje? Wenzani? Ngabusakhala. Ngabusakhala. Ehlisela. Awu. Ndodana. Awuze ngapha. Awu. Sekuyaphoqa. Sekuyaphoqa. Kufanele simqukule. Makhumalo sisi. Awusakhala manje. Konke lokho kwenzayo kuzovimbela umfana wakhe indlela. Thula manje awusakhala konke kulungile. Kulungile noma kukubi sisi. Kulungile noma kubuhlungu kunjalo kushiwo njalo kuthiwa akulungiswa ngaphezu kwamandla akho uNkulunkulu. Nesimo nje sizodlula nje mntaka baba sizodlula. Sizodlula mvumele manje siqala ahambe abheke ekhaya ezulwini. Ungamphazamisa. Kuzodlula nje konke nje kuzodlula. Akukho okungadluli mntaka baba. Ushisa ukungazi maZulu. Phelile ngami. Usho ukuthini manje Makhumalo? Chaza ukuthini sisi? Khuluma nami ngikhona. Khuluma nami. Phelile ngami maZulu. Njani? Kuphelile ngawe usho ukuthini ukuthi kuphelile ngawe? Odokotela bakubeka kwacaca ukuthi angisophinde ngithola abanye abantwana. Angizwa sisi. Ngeke usaphinde ukwazi ukuthola abanye abantwana. Kwaze kwabuhlungu lokho. Wena ukuthatha kanjani ubhuti ukhuphuka? Yonke lento yena uyizwa kanjani nje kulesimo nje okusima njengamanje? Sokuthi ngeke usebathola abanye abantwana. MaZulu. Uyazi la emhlabeni kunezimo ongeke uze ukwazi ukuzikhethela zona. Ekumele umelane nazo uyathanda awuthandi. Odokotela bakubeka kwacaca ukuthi angisophinde ngikwazi ukuthola abanye abantwana. Mhla ngibeletha yena uSiqalo waphuma nesibeletho sami. Hawu kodwa sisi, ngiqala nokuyizwa le mina leyo nto yazi. Kodwa kuzolunga Thula. Ah, ngeke Kanjani kanjani maZulu kanjani maZulu? Kuzolunga. Ngizophinde ngiyithathe mina enye ingane. uNkulunkulu uzolakha icebo. Uyayiqonda lento ukuthi isho ukuthini? uNkulunkulu akakuniki umthwalo ngaphezu kwamandla akho sisi. Akasoze akunika umthwalo ngaphezu kwamandla akho. So izotholakala izindlela icebo uNkulunkulu uzolikhanda. MaZulu uyaqonda ukuthi ukhuphuka manje uzolanda omunye umfazi amlethe la. Uyaqonda lokho ukuthi kuphelile ngami. Hayi bayikho lento sisi. Nje bekezela usashisa ubuhlungu benhliziyo manje kodwa nje bekezela. Akukho ngeke kuze kudlule uzodlula konke lokho. Kuzodlula konke. Futhi noma kuthiwa ke ubhuti ukhuphuka lokho uyakwenza uzokwazi ukuthi nawe uzamile futhi uzokwazi ukuthi hayi ngoba engakuthandi wenzisa ukuthi isimo. Hayi ngoba ezobe engakuthandi. Yazi Ukuthanda maZulu. uzobe ekuthanda. Ngicabanga ukuthi ngcono nje ngisheshe ngiqoqe iy'mpahla zami. Kusekahle nje ngibuyele ekhaya kakhumalo ngoba vele kuphelile nje lo mendo wami. Wena wagalona nekhaya wathelwa ngenyongo. Wazi ukuzokwakha umuzi la. Ngizowakha kanjani umuzi maZulu? Ngizowakha kanjani umuzi ingane zingekho? manje? Yabo lesimo kuthona manje sidinga ukuthi uguqe phansi ngedolo uqine. Sidinga ukuthi uqine. Sidinga ukuthi uqine. Ncesa, thula, mama, thula. Phelile ngamaZulu. Sikhona, Phelile. Sikhona. Qina, qina mntakama. Ah, kodwa le ndodana yami ukuphela kwayo. Zwile uyakuzwa ukukhala kwakho uNkulunkulu. Usakuzwa namanje. Sokhulekisa yakho umuntu ofanele ubuhlungu omnje emhlabeni. Thula. Awunathi uzovimbela ingane nje endleleni ingahambi kahle. Makhumalo, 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 udinga ukuthi uqine sisi. Udinga ukuthi uqine manje le le yenu ayidingeki, ayidingeki ntama, ayidingeki. Ayidingeki. Zigcine nje namhlanje. Inyembezi zigcine, zigcine sisi. Zigcine. Mfana wakho ngiyakuthanda nje kubona ukukhala umvalela indlela. Ngiyeke manje ahlangane noyisemkhulu ahlangane nengelosi zako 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 Mondisi. Konke kuzolunga, kuzolunga. Kuzolunga konke. Oh. Owethu. Eh, Mntaka baba. Ewu. Hamba kahle. Ayi mntaka baba. Uyabona ukuthi kugida ishobolo. Ligida phezu komuzi wakoJobe. OJobe ungathi basiflathele. Uyabona mfowethu benginethemba lokuthi sifukamela amaqanda ayochamisela isizukulwane esiphusile. Kodwa manje sesizithuka sesichamisela amaguncu. Kodwa ke mntaka baba qina. Ngeke bahlezi besiflathele njalo Jobe. Basazobheka ngakuthina. Ayi baba. Isimo obhekene naso ngiyasiqonda mfowethu. Sizodlula. Akukho okungadluli. Hayi bafo. Ngiyakubona ukuthi ukhulumisa ukuthi awubazi ubuhlungu ubhekene nakho. Akukho Jobe okungadlula akukho. Wena kaMatshane Mvelase Mthiyane. Konke kuyadlula kwakini. Hayi lokho. Kubuhlungu mfethu. Qina Mondisi. Qina Jobe. Ngeke ahlala amathongo esiflathele njalo. Asazobheka ngakithi. Asikho isimo esingadluli. Konke kuzodlula sikhona sokweseka. Qina idolo. Sikhona somndeni sokweseka bafo. Sokweseka Jobe. Sokweseka Mthiyane. Hey, Velase. Bafo. Ukuthi ukhulunyiswa ukuthi awazi isimo ngibhekene naso. Akusazi isimo ngibhekene naso. Kanti siphi manje isimo ngibhekene naso? MaKhumalo angeke sakwazi ukungitholela abantwana. Dokotela wathi sibeletho asisalungile. Manje udokotela isibeletho wangidida nje manje. Bafo ngosuku beletha ngalo sakhishwa isibeletho. Uzoyithini manje le ndaba? Kodwa botho. Kodwa bomondezi. Kwenziwa njani makunje? Sawubona wemakoti. Baba mncane ubekwa yini lapha? Hayi, kanti nje kunento encane engifuna sikhulume ngayo. Lalela. Bengifisa ukuthi lokho esakwenza ngalolo langa elawini lakho. Sikuphinde. Uzenza ingane amazulu. Ngithi mina ngifisa amalahla kuledada. Ngifuna indodana yami. Usangana? Cha, ungangitshela ngisangene. Ngifuna ingane yami. Ngifuna indodana yami mazulu. Khuphuka usangene. Uyazazi isifuyo safunga mina nawe? Esafunga phambi komndeni. Uzama ukwenza njani? Lalela, usungitshela ngefungo mina. Angihlangene nefungo. Ifungo ishintsha yonke into. Ngilahlekelwe mina. Usangene nekhaya Ngilahlekelwe amazulu ingane. Uyazi le nto ayikho phasi kwakho nami. Le nto imelele ngomndeni. Lalela, lalela. Usunganazi. Ngithi mina ingane yami ngiyifuna. Anginendaba ukuthi utshele ubaba, anginendaba utshele uma, anginendaba noma umtshele umfowethu. Mhlawumbe utshela noma yimina nje. Lalela, eyami ingane ngiyifuna. Sale kahle. Ha? Yini makoti, ungibizela emnyango nje ebusuku kangaka. Sinenkinga. Hayibo. Hayibo. Inkinga yani manje? Ungalingi, ungalingi, ungalingi ungitshele. Yiphi? Umkhululi. Umkhululi. Utshela baba ukuthi ingane yakhe. Lalela la, ngoba sasivumelene nje ukuthi leli leli thumba akusoze laze labhoboka. Ngiyacela usuyilungise bandla le. Ubani ngoba ngasho nje angikwazi ukulahlekelwa nomntwana ngasho wami nje mina ukuthi nomshado wami. uyokhuluma lento uyohlanya sasa ngisho ukufa. Ngicela bandla ukuthi uyilungise. Ngicela usuyilungise bandla Lalela-ke manje. mntanami. Ngizobiza uJobe sikwazi ukuthi siyilungise le nkinga. Ngeke asambe. Ngiyasaba. Asambe, asambe, asambe. Baba, baba, sinenkinga la. Sinenkinga enkulu kabi nakho kuzophuma isidumbu baba. Kwenze njani manje nkosikazi? Nahlala ngifika ney'nkinga nje makhosikazi, kwenze njani? Awukhuphuka yini etshela uMazulu ukuthi ufuna umkhululi baba. Ini? Uthi ufuna umkhululi baba. Uyahlanya, usangene nomfana owakhe nomkhululi. Baba ngazi mina ukuthi kwenzakalani la ekhaya. Ngempela ngazi baba. Nkosikazi, lalela-ke, uzofanele ushone phansi. Uhlwile manje. Uyabona le ndaba le, ngizozama ngandlela zonke ukuthi ngivuke ngikhulume nabo labafana. Ngoba kumanje vele uselele. Cha baba ngathi ungaphuthuma ungabusapholisa amaseko baba. Nkosikazi, ngiyinhloko yala ekhaya ngoba sukwazile ukukhuluma. Ngizokwenza lokho. Kuba kumanje balele nkosikazi. Nami ngikhathele ngiyacabanga indoda kade isebenza. Nkosikazi, ngibekele kumina lo daba. Kusasa ngizovuka ngikhulume naye lo mfana. Yesaba. Uyabona ngathi usangene. Yesaba baba, yesaba. Nkosikazi, sihambe kanjalo. Umuntu ayolala manje. Ngisaba baba. Ngihambe ulala. Yekele kumina. Sizoyikhuluma lento endlini. Asambe solala nkosikazi. Isumoya yonke into. Sizoyenza ngendlela. Makoti mntanami. Cela ukuthi ungisize bani. Yebo ma. Cela ungisize ungiphuthumelele eRichmond yongithengela ukudla kwenkukhu. Uma ngabe usho khona manje. Yebo ngisho manje nje. Akulungile ma ke ngiqeda ibhodo leli bese. Cha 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 ungabusaqedelela phuthuma bo uyasala ngisho naseyintweni zokuhamba phuthuma phuthuma. Bhodo nje lizowashwa yimini khululeka. Kulungile ma Khululeka ngisayoshintsha mntanami. bese ngibuya. Hayi shintsha. Shintsha impela nje. Uyasala impela. Wemkhululi. Uphi umzukulu? Wemkhululi. Awu awuze la mzukulu. Phuthuma mzukulu wami hey. Wenzani ngale? Uhleli. Awungenzele kanjena ke mzukulu wami ongibizela uyihlo lapha endlini. Yebo mzukulu. Ah, Mondisi omkhulu. Awu ndodana sufikile. Uyasho la, ndodana ukuthi hayi uyathumela ukuthi akangibizi. Ya ndodana. Ngidinga usizo lwakho la ndodana. Mondisi. Ngifuna ungiyele kula kuntanga yethu la untanga amashenga lapha. Lapha ngaphansi kwenhlazuko. Mondisi. Khona impahla azofika anginikeze yona. Mondisi manje. Impela impela ndodana ngoba ngifuna ukuyisebenzisa ndodana. Ngingajabula njengasuphuthume ndodana. Mondisi hayi akube njalo. Ah ndodana phuthuma ndodana phuthuma ndodana. Phuthuma ndodana. Ayikho. Engathi sekuyiso isikhathi sokuthi eke ngimbize lo mfana. Ngizama ukukhuluma naye. Ya, yabona ngathi sekuyiso isikhathi lesi. Makoti. Wakuhle waqhamuka. Awubizi mazuma la. Ngizomfica kitchen. Yebo ba. Yisi isikhathi. Hey, khuphuka. Wakhuphuka. Uphi mfana? Wakhuphuka. Awuzela mfana wami. Awuzela, kuthiwa. Yebo. Sudlala ingane la mina. Uphi kanti mfana? Ngena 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 mfana wami, ngimhlale la phansi, ngimhlale la phansi. Madoda. Wekhuphuka. Masimba mani la ngwezwayo. Uthi wena uthi ufuna ingane yakho umkhulule. Baba, likuphi iphutha abangifuna ingane yami ukuthi ibuye? Hey, thula wena mani ngase kuvuthele ngenduku manje. Usho iphi yona ingane? Awunangane wena. Baba, sobabili siyazi la. Sonke siyazi la ukuthi umkhulule indodana yami. Lalela lana ke ndodana. Isibopho esasenza sisonke la ekhaya. Angeke size siqaqe umuntu. Uyangizwa? Baba, ngixolisile kakhulu. Leso sibopho leso sophela ngoba iso ngisenkingeni lapha ngifuna ingane yami ibuye. Lalela la mfana wami, awuzobhaba umnwa nje ngikhuluma nawe. Yike nje kuphela into efanele ukuthi uyenze wena. Kuzofanele ukuthi uthole wakho unkosikazi ozokwazi ukuthi akuzalela ingane. Hhayi lo msuzo ongitshela wona. Ngixoliseke baba ngeke ngikwazi ukuthi ukhoze sibili. Ngifuna ingane yami le eyazalwa yimi. Lalela la mfana wami. Kunye nje kuphela into efanele ngikwazise yona. Ngiyakubona ukuthi ingqondo la ikakahluzeki. Yabona ngokwesintu sakwaZulu. Uyazi ingane ezaleke kanje mfana wami kusuke kuya la ekhaya. Wena umsuzo nje longikhulumela wona. Into ofanele uyenze wena fanele ube nonkosikazi omunye uzokwazi ukuthi akuzalela ingane. Ungalokhu ungisanganela la mina. Baba. Ukhuliswa ngoba wazi ukuthi kunjani ukufela ingane. Baba ngeke mina ngikhale nginayo ingane. Ngiyayifuna ingane yami ibuye. Ungangitsheli ngeibopho nosiko engahlangene nalo. Usangene mfana wami. Lalela la mfana wami. Lalela la. Bheka mina mengikhuluma nawe. Ake ngizokuba imini ozofanele ukuthi alalele wena. Yabona ngikutshene ke ndodana. Yinye into ekufanele ukuthi uyazi wena. Imfihlo esayenza sisonke la ekhaya. Uyangizwa ngilalele noma ingqondo ayisebenzi kahle. Isibopho leso oyongena nasegodini. Siyezwana baba. Inkinga Siyezwana baba, inkinga la leso sibopho leso leyo mfihlo leyo. Yeyenu nangifaka. Lalela, angisezuyikhuluma leyo nto. Uzokwenza leso leyo ngingakutshela kona esakwenza sisonke la sibopha ifindo nabaphansi. Kulungile ke baba. Kulungile. Nongangitshela ngapha naphezulu. Ngizomtshela mina uMbizo namhlanje nayikusasa. Lalela la mfana wami. Into engasoze yenzeka leyo. Umtshenile awumtshenanga awunangane wena. Uyangizwa? Imfihlo lo oyongena nayo unaphakade egodini. Usaqhubeka sengitshela ngimfihlo. Siyezwana. Usaqhubeka ngitshela ngimfihlo. Sengiqedile lapha ngisezokhuluma kakhulu mina. Uzodlala ingane le kuthiwa ikhuluma igama ngiyalibeka ngiyalibeka. Wena ngiyabona ukuthi ingane yami wena nami ngiyabona ekhaya. Awuthule ke manje. Thola mina ingane. Sekufanele uthule manje. Ngiyakutshela. Uthi ingane yami. Udlala ingane la. Yimini ikhanda la ekhaya. Hawu, hawu, wasiza mfethu wafika. Lalela. Lalela mfethu. Unodaba obalulekile ngikutshela. Awuthule. Jobe. Uyandodana. Engahlangana nalo leli khehla la. La nginika nansi impahla yakho. Awu, ndodana, ngiyajabula kakhulu ndodana. Ngiyabonga kakhulu. Awucuyanga nje le ndodana. Hayi lo nto liyabonga nje kakhulu le kakhulu. Uzokhula ndodana. Ulalele. Enzenjani manje mafukusi noma? Khuluma indaba sakhe. Yini le ngabe uthi ufuna ukungazisa yona? Bafo. Unodaba olubalulekile ufanele ngitshele. Uyakhuluma bafo. Phela ngena manje umoya iphezulu mina. Bafo. Ngalizwa kabi. Kodwa kuyiqiniso. Baba uyalazi. Khuluma bafo. Bafo. Sangane. Iqiniso lani leli mfowethu? Elimkhathaza kanje. Akaphilile nese. Ma, baba na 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 nathola nje umuntu esangana. Wena mathatha, oh, amathatha nje uzola.